Ngicabanga ukuthi nafu ngadla masibonga sisora Itende ngidla Itende. Please make sure subscribe i-channel like elevate content share ngizozela ngoma ethi ngcwele ngcwele Thixo wami ufaphakeme kakhulu. Transpose yami ku-0 isikhiye ka-C#. So ihamba kanjalo nje. Ngoba left akubonakala. Breakdown namonke sehamba kanjalo, so ngiqala kanje. Yabo. Yabo. Ubone yonke into ngikholwa ukuthi ayikho into ongayibona. Please make sure subscribe i-channel like every content share ngiyabonga. Maningi amavidiyo engiwenzile. Mawukuthi mhlampe ikhona ividiyo engi-uploadile wena ongakayiboni, ngena ku-YouTube wakho ungene laphana ku-search khona ibhathi ile ngunquze lapha eduze kwekhanda lami lapho kwi-profile lami. Ngena lapha mese ubhala igama lami good enough Dlamini. Ulibhale lapha khona uzosesheka, mese ke uphinde ungene ekhandeni lami uqobo ke manje click nje lapha nje around lapha, bese uklikhe khona uyoklikha la kubhale khona videos ngiyogokozela nakha. Then emva lokho ke wonke ama video lana nalawo ongakwazi ngithola ama notification akhona uzowathola la, wonke uzowabona la, ayikho ivideo ngekuyibona. So mengehla ngezansi mengehla la ngezansi uyabona ke, yabo naka ama video maningi ayinqwaba amadala amanye sengawa breaker down, utranspose, ama chorus konke nje kukhona la. So subscribe ke senza kanje naka i-private content ke ingalana ke. So i-private content nakhona ikanje ngikhombisa ama video ambalwa akhona engwa-uploadile. Yabo kukhona sibhalo episode khona amanye kuthiwa episode extra, sokuhlukene yona private content. So subscribe ke futhi nakhona singena kanje uma ubuka ivideo uzobungena uqeda ukubuka ivideo ke nakho indlela subscribe ngayo. Le part le bhala subscribe kumele subscribe ingakho i-grey, but wena kufanele ungene kuyona ngoba izobe i-red uma ungasubscribanga. Yona le ngikugquzelile izovela ikanje kuwena uma ungasubscribe. Then yona leya part leya i-click
enzibe grey kubhalwe subscribe. Qeda ukusubscribe-ke, sesubscribe-ekile manje. Kukhona ibhele la eceleni engizokukhombisa yona, nayo le bhele le. Le bhele le kumele ibe ku-all khona uzokwazi ukuthola wonke ama-video ami, ama-notification wonke.